bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisikisi ngeke ngize ngikukhulume into engingayazi never yona phela impatha mina Floyd Shivambu sondela ndoda noma ibapha abantu abakwaziyo nabakuthandayo ngicela bakutheke uzila isikhathi samaqiniso ngoba angifuni mina udavuze Floyd wenze into ongenayo isho ukuthi iyaphambili noma iyemuva noma iyeceleni noma iyahlehla noma kunjani angifuni leyo nto mina angifuni indavundavu mina bese ngithi Cyril Ramaphosa nawe sondela ndoda kuzokhumuka ngibhaka manje General Mkhwanasi sondela ndoda nawe baba Jacob Zuma sondela ziyakhala manje ngeke sikwazi ukuphila ezweni esosatshiswa siphinde sinathi mase siyasaba kufanele umuntu bethi wa mase nathi ngaphala siyathuka satshiswa abantu nje angiphathi makuthiwa umuntu okusabisayo umuntu ovela obekwa abantu lemhlabeni we need to understand one thing amandla wokuphatha amandla wokudecide ahleli kubantu umehluko ukuthi abantu aba-understand ukuthi banamandla angakanani abantu ngendlela abazimpatha ngayo aba-understand igolide abaliphethe ezandleni abantu bangadecide uma bengakwazi ukuhlangana abantu bangadecide ukuthi kusasa bafuna kwenzekeni yenzeke leyo nto kodwa into yabantu abasuke babaholi iskill sabo ukudivide abantu nabo abantu bese beyadivideka belokhu bekhuluma into abangenayo isho yayo ngithi mina ke njengoKing Bhala uma sengifikile angikhulumi indavundavu mina ngoba angiyona impatha mina ngiyajabula ukubona nazo ezinye iziphathi mandla zingena zizathi impela mangabe zingena ngikhuluma indavundavu mina ngifike la ngasho ngathi isinqumo sika president ngekusasa lika minister uSenzo Mchunu sizoma kanjani akubanga kanjani now I believe ukuthi it's the right time for South Africans to listen when I speak ngoba lento yokuthi kuzolokhu ngithi mangikhuluma kube khona abantu abayitshethi basile bengafuni ukuzwa bohlale beshaya kanjalo labo bantu ngithi mina reason why ngibiza upresident ukuthi abe khona la president asithathe leli thuba kungabi ithuba lokudlala ipolitiki ake kube ithuba lokuzwa ukuthi ama South Africans athini siyazi ukuthi vele ithemu yokugcina nayo futhi angeke iziphele yakho umongameli kodwa akathi mayehoxa akahoxe igama lilihle ashiya abantu bewi-hype bejabulile noma iningi labo ngoba vele ngeke ubajabulise bonke umongameli siyakwazi lokho kodwa bashiye kodwa kwi-hype ukuze nomuntu azongena ahlala buya kukhumbule umongameli ukuthi sike saba nomongameli okwazi ukulalela abantu ngeke kube umlando omuhle ukuthi umongameli waze waphuma esikhundleni engakwazi ukulalela abantu bese ngiza kuwena Floyd Shivambu mfana angifuni ukuqambela amanga uhlakaniphile ufundile uyayi-understand ipolitiki but yonke into engiyibalayo Floyd ayisebenzi mawuhola abantu abaholwa ngokuthi uhlakanipheka kangakanani abantu abaholwa ngokuthi ufunde kangakanani abantu baholwa ngokuthi how much spiritual gifted you are ngoba abantu awulawuli bona mawulawula usukulawula amadlozi abantu kunamadlozi abantu afa engafundile kunamadlozi abantu afa itifiketi zasala emhlabeni so wena lawula amadlozi abantu kungaphushi lento yokusa nokufunda phambili and hamba nespirituality hlonipha umuntu onotho
hlonipha umuntu ongenalutho, hlonipha umuntu osazoba notho, hlonipha umuntu ocabanga ukuthi wena usile kunaye. Manje wena Floyd into engiyibone kuwena, as much as uhlakaniphela ipolitiki, but awukuhlakaniphela ukuhola abantu. Ucathi yonke into it's about ukusa nokuba educated bra. Ukuba educated is very good. Kodwa kugood bengabe uzosebenza noma uyosebenza kuma private sectors where lapho uzoliphotha kwiboss. Kodwa masikhuluma ngokuhola abantu bra, kufuneka ube spiritually gifted because uhola amadlozi abantu. Amadlozi abantu abafuni into eziningi. Ngeke uwashaya ngomqondo, ngeke uwazele ngemfundo ngoba abona ngale. Ungarobha umuntu ophilayo nje. So mina Floyd njengamanje bhuti wami angifuna ukuqabela amanga, awunawo amandla. Lonto usazoyibona. Awunawo amandla wokuthi ungahola iqembu. Kodwa unawo lamandla wokwazi ukuassista umuntu onamandla. For instance nje, njengoba kade usebenza noMalema. uMalema unawo lamandla aka spiritual ngiyawabona. And maningi. uZuma unawo lamandla aka spiritual ngiyawabona and maningi. Kuzothi uCyril Ramaphosa, uCyril Ramaphosa unawo lamandla wokwazi ukubambisana nabantu abanamandla. Kukhona ukuthi ube yigwala kodwa bese uzwana nezikhwakha. So uRamaphosa unjalo, as much as engenawo lento yaka spiritually gifted, kodwa abantu abambisana nabo baba namandla. Izinqumo ayithathayo usupportwa abantu abangemumva mase ziyakwazi ukwenzeka. Nawe mawuyigwala uyakwazi ukuthi uyinqobe impi ngokusabisa ngomfweni, usabise ngobhuti bakho, usabise ngabantu ophila nabo, usabise ngabantu. Uyigwala wena, kodwa ngoba kusatshwa abantu ohamba nabo awunamandla, ngoba abantu ohamba nabo banamandla, iyakwazi into enjalo ukuthelelana. So uRamaphosa uthelelwa iliyonto, into yakhe imfuna ukuthi engathi angahlale eba nice kubantu abathile. Kanti oJacob Zuma yilabantu abathi abashofu benkani kwabanenkani. Bese kuzothi oMalema abashofu benkani kwabanenkani. So ngithi mina Floyd mfethu ukuthi nje ngicacisa into yakhe, angifuni mina lokuhle kwabantu la. Ngithi mina njengamanje you can do your consultation as much as you want bra. Kodwa uyogcina ufana namaqembu afana noKhope. Amaqembu afika wangawazi ukuthi aphele laphi. Kanti ukuhlakani bakho kuyakuvumela ukuthi bambisana nama leaders. Mina ngithi ke ngoba vele ipolitiki idlala all over. Ngithi mina musa wena ukulwa nalamadoda. Floyd ungalwi noJacob Zuma. It's a free advice bra. Ngiyakutshela Floyd ungalwi noMalema. It's a free advice bra. Floyd ungalwi noCyril Ramaphosa. It's a free advice bra. If you don't want to listen to me, baba, you better go to hell. I don't care. Nathi sizokuyeka. Okwamanje ukuthi mina I'm a bit worried about abantu. Now you fall under abantu abako level 1 Floyd. Awufana lezi inkuzi engiyibalayo. Azikho ko level 1. Bese ngiza kulolu daba lika Mkhwanazi. Mkhwanazi, ingqinamba yesibindi ithi isinqumo sithathile. Awusijiki, awugoqwa, awushintshi, awudidiswa. Mkhwanazi ngiyazi mina General Mkhwanazi. Maningi ama meeting nezingcingo eziza kuwena. Zabantu abathi Mkhwanazi ehlisa umoya sizoxoxa. Mkhwanazi, angithi uyabona abantu ukuthi sebesukume kanjani bekusupport? Ungalokothi ngelinye ilanga wenze ivumelwano ezodayisa labantu. Silwile izimpi ezinjalo. Mina umsebenzi wami kulula abantu mina. Mina nginendaba nobuholi, anginendaba nenyoni, anginendaba. Kodwa Mkhwanazi, ngithi mina ngiyayi-understand ingcindezi ophezukwayo. Ngiyawa-understand ama-negotiations abakufaka kuwona osawa-decline. Ngithi lama-negotiations aqhamuke emaceleni uze ungabadayisa abantu ngoba khona abantu esebedecide ukuthi bafa la ufa khona Mkhwanazi. Wenze into engajwayelekile ukwazi ukuphumela obala uveze izinto engavezwa. Normally ihhovisi
liyamvala umuntu ukuthi akhulume into afuna ukuyisho. Ihhovisi liya restrictana. Sithi wena ube nesibindi sokwazi ukudlula kwihhovisi waya kubantu wabatshela iqiniso ekade abantu belisola baze balibona ukuthi yilo. Sengithi mina ngiyacela Mkhwanazi, ngiyayazi impilo uze ungabadayisi labantu. Bona abantu ngiyabazi bayadayisana sometimes, kodwa wena ungabadayisi. Ngiyacela ngoba mina ngimile la ngime khona entabeni njengoba ungibona ukuthi ngimila, ngimile ngithi mina ngifuna iqiniso to the public. Funa iqiniso to the public. Male ngiyazi mfowethu ukuthi uyabathanda abantu bokufika. Ingakho wazi washo iqiniso wathi akumele bahlukunyezwa, kumele ngimnawe lapho. Kodwa understand amalema ukuthi ikhantri okuyona ngeke uvele ukwenze konke kanye kanye. Ikhantri okuyona ikhantri yabantu abanenhliziyo ezicabangela zona abangabuki fa. Mina ngiyahambisana nombono wakho Malema ukuthi we are all South Africans. Kodwa angifuna abantu futhi bakunqinde amandla Malema ngenxa yokuthi uthanda abantu bokufika. Angifuni, ngicela uyidlala ipolitiki yakho around lapho ukuze uthole lamandla ukuze lempo ilwayo ukwazi ukuyinqoba. Mina noma ngisebenza ngenza ini angibalibali abantu bokufika ngoba ngiyazi ukuthi we are all South Africans. Kodwa kunendlela okwenziwa ngayo. Awukwazi ukuvele Malema uzokhuluma ungakawatholi lamandla owafunayo. Malema iba upresident bese lo mthetho uyawushaya, siyakusupport. Musu uqwashisa lezi inyoni ezinomona ukuthi ngoba phela labo kufika abantu beqiniso bayasebenza bayayimisela bayahlonipha. Musaka ukubaqwashisa labo esibadingayo ukuthi wena ukuze ube president wena shaya ngathi uhamba nabo, kodwa ekugcineni siyazi ukuthi lithi sonke we are African. Umehluko indlela yokwenza into ebalekile. Ngithi ngikuthayibise Malema ukuthi noma udeliver imanifesto yakho ibuke understand inhloso oyifunayo bese understand inhloso ofuna ukuyiachieve in future. Ungakuhlanganisi konke ndawonye ngoba khona abantu ozoba misleader bagcine bengakuvotelanga. Show mina uKing Park wena onyanyana fuck off. Ngeke ngize ngempatha mina ngicela ngakufakela. Nangisikisi bese ngiyabuya futhi khona lapho ngizothi namanje ngisamile senza umchunu lapho ukhona. Mina njengo King Park ngiyazi awusona isigebengu. Uma kuthiwa khona ubufakazi obukhona umkhwanaza nabo namanje ngisayibuza ukuthi ngabe kwenzekeni, and ngiyayidinga impendulo njengenkosi lapho. Ngiyayidinga impendulo kuwe senzo because mina I can take your fall witnessing ukuthi akakazi ube isigebengu uhlale nathi KZN kakhulu. Kwenzekeni isenzo mawusuya ku-national ngoba mina nje ngazi usenzo mina baba okwathi noma kushubile khona iconference esake eyake yaba khona eThekwini kwelinye lamahotela ilokhu kwakusekhona loya babe kwakuthiwa ulokhuzana wakwaba imeya leyababa loya wakwaba imeya leyababa bazomkhumbula abanye eThekwini before kufike ideputy yakhe kwakunomvuzo, uyabo uJames Nxumalo. Khona event engangimenyiwe ngiyisikhulu nami ngihamba namabodyguard ngimenyiwe ngangimenyiwe oJames Nxumalo esayimeya. Ngathi mangifika kanti khona abaculi abazofika bekwaito beplanile bezokuboycott sebedaka utshwala kwasuka ama bodyguard ami, uyabona alawula isimo lapho. Wathi ufika Mchunu wafika isimo silawulwa ama bodyguard ami. Because even by that time, nganga understand mina ukuthi why you boycott, because ayikho into akuthiwa wrong kwakudlala politics nje. So makukhona mina idlalwa leyo nto. Funa bazi nje labantu. Makukhona mina idlalwa leyo nto. Mawuthanda ungamana udile nami angazi kanjani ngoba angithakatheki, angidubuleki, angidlali impatha, angiyona inyoni, angazi ungangidlala kanjani.
sakusave kulowo nyaka mkhulu yabo. So angikwazi isigebengu kodwa umkhwanazi bethu nobufakazi ngijahile ukubona uma kuukuthi ngempela sekhona ubufakazi mchunu obuthi isigebengu hayi angifuqa mamanga ngabe uyiphulile inhliziyo yami ngabe uyiphulile ngoba angikakaze ngicabanga ukuthi wena ungaba isigebengu ngoba awukakaze baba from education from premier akaze ube isigebengu mchunu ngikhuluma ngoba ngiyabona sengingene lokho uhlobo lomuntu ngisho amaxoka agcwele la ngiyawabona manje and ngikhuluma without fear and without sympathy to someone else angisebenzi mina ngidaba zama sympathy ngimele iqiniso nje and lemhlabeni bayashoda abantu abalimela iqiniso so mchunu le leave lo oyinikezwe upresident ithathe kodwa okwamanje mina ngeke ngihambisana nabantu abathi xoshwa ngoba ngakabona ubufakazi abathi xoshwa kwamanje hayi mina as King Bhaka angihambisani nabo ngithini mina ngithi icase ayiye enkantolo ngiyahambisana lapho ayiye enkantolo ukuze sivule sibone ubufakazi le uthi xoshwa uxoshelwani ngehearsay ayisebenzi hearsay kodwa ngithi mina ayiye enkantolo ngithini mina ngithi le commission nama ngiyi-understand leyo ngoba ngiyi-understand ile commission angi-understand ngithi commission kusuke kusadlala ipolitiki hayi enkantolo because ngifuna ukubona ukuthi lo mchunu lo engikholela kuyena engimaze sona isigebengu izothini inkantolo ngithi ayiye enkantolo icase bese kuthi labantu abagcwele wonke umhlaba abakhuluma ukuthandwa kwabo besho yonke into bafuna ukuthatha izinqumo ngomqondo wabo angisebenzi ndaba yokuqaba mina ba uqaba nje angisebenzi mina ngisho iphoyisa amalibopha alisebenzi ngokuqaba libheka labantu abaphambili libamba ba 1 2 3 4 5 uqaba nje yakusethe ngokuqaba ukuthi kuthini uqaba isebenzi lonto mina isebenzi lonto kodwa ngithini mina ngithi leyo commission hayi nama ngizwa kahle as much as ngayisho ukuthi izokwenzeka ingoba ngase ngibonile ukuthi ukuzwelana nokucabangelana nokusizana nokulekelelana kungakanani phakathi kapresident nomchunu kanti nami okwamanje umchunu ngiyazwelana naye ngoba angakaboni umkhwanazi usakhulumile nje into engisayibona kumkhwanazi mina ngisabona isibindi phela o nobuqotho bokuba yiphoyisa elikwazi ukukhathalela ukulwela umuntu omnyama cha mkhwanazi ngiyakugcoba lapho ndoda kodwa ubufakazi na uyazi awakasikhombisi bona ukuthi napho implicate umchunu uma futhi angimdingi mina umchunu abuye enkantolo bese kuba ukuthi ke mhlawumbe ke kwenziwa ihlale yenzeka ke mhlawumbe ke enkantolo ukuthi hayi ke mawu minister ubushwa kanjani ngoba angikhumbuli ngempela kuthiwa uminister uboshiwe ubhadle ejele ngiyakhumbula nje kuthiwa hayi bagebengile bekuthiwa hayi bangaphandle kuthiwa hayi bayakovela angikhumbuli kuthiwa phela uhlele ejele ubhadlile impela nje for 6 months ngisabone nje ngomsholozi ehlala isikhashana impela kuthiwa usejele nakhona futhi angakafuni ukukholwa kahle ukuthi esejele njengawo wonke umuntu nginako nje ukuthi wayene TV nombhede ne-dining room namalokhu nginako angakafuni ukukholwa ningixolele bafowethu yabo ngoba ngimajini mina kuthiwa ngempela umuntu ofana nomsholozi olwele izwe angathatha nje aye kohlukunyezwa ayofaka kwiseli mase kuqhamuka igebengu zasenana sithi yes qhamuka ezasemlazi kaB sithi yes qhamuka igebengu za all over sithi yes hayi ngiyibona mina ngimajina ehlalele kufika ojele bethi awu president ngimajina leyonto ningixolele bafethu if ngicabanga wrong lento nami ngumuntu yabo kodwa into engayithembisa ukuthi ngiyolumela iqiniso limnandi noma libhlungu igaba ngubhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibone ngizenzela bathi bathatha upawuda yini ngingqwele ayikho into engiyoyisho ethiwa yenzakalanga thina siyaplana mase kuyahlelwa uma ngikhuluma ukunqoba mina usuke uzonqoba kodwa ngazi ukuthi usuke uzonqoba kanjani kodwa ukunqoba kona is guaranteed ngoba into ebalekile ukunqoba bese niphatha kahle imizi yenu lanhlala khona abantu bakuwena abanithandayo nibathande support umuntu okuthandayo ingabe khona imisindo emakhaya yabo ngeke silamule imisindo kwination silamule nemisindo endlini yakho lawula umsindo wasendlini yakho ukuze sibambane sile nomsindo wakho kwination onyanyawo futhi fuck off ngeke ngizwe ngephatha mina Saturday ngizoba live
zobe ngigeqa amagula ke ngento ezithinta abantu ke manje as individuals. Inamba yami 0798130260. Saturday futhi ngedamini lamakhanakana all ngoba ngiyosebenza ngezinga eliphezulu. Okwamanje ngiyanweba. Ngiyaqeda nje kusasa ukunweba. Saturday lobe selikhulu into ngazi uyibona. Amandla amakhulu. Bye bye.